Sapen
insizwa zonke zasembumbu ngikele mthidoli wethu esele kamala mngukosi nathi mina ngwanza manje khona lokho agwini phezulu mthidiyelo ngiphethe lo sangiphethe namake ngikhuluma egameni lensizwa zonke zasembuthimo siphakamisa ukubonga emndenini usiboleka lensizwa le ukuthi isigade iphinde isifundise kuningi ke besikhuluma nayo ngeke ngaqala phansi kuningi besikhuluma isifundisa kona yomdidiyeli ukuthi ukuyiphatha into enjani ukuthi yini elindelekile ifise binazo ngalesizwe sakithi ngiyazazi okubuhlungu ukuthi ihamba nje besinevumelwano nayo nezinto efanele mayilungiswe kwasho ukuthi nako kufa sekuseduze kwasho nje kwayinqoba so ngikhuluma nje ngibongela insizwa zonke bese ngithi lesibhlungu sonke siyinsizwa ukushiya umdidiyeli bese nethemba
lokuthi hayi ukhona uzofika. Ziningi izinto esenzela zona esicazulule zona inkinga kukubi alungise. Sithemba ukuthi sizoqhubeka lapho leshiye khona. Akukho okuningi engingakusho ukubambezela. Kodwa nje sihlunge enhlizweni zethu ngalensizwe eleli la. Emdidiyeli wethu. Iloko nje ngithi angikusho kafishane. Yabona. Ake ngidedele ubaba umnguni omdidiyeli wensizwa zakamakhaya. Yakhuluma egameni labadidiyeli. Ngiyambekela no ngokuzizwa ngamakhaya ethole umnguni ke njengomdidiyeli obekhona isikhashana esijana mina ngisemusha bomdidiyeli nenyanga nje ezimbalwa ngikhona kodwa ke insizwa engiyaziyo njengenduna ebesibambisene nayo kwenzeni uzinzo endaweni yaseMbumbulu ukuthi kube khona izinto ezinhle ngoba niyibona insizwa zingaka nje ingoba besibambisene nomdidiyeli uGumede bekwinsizwa ke ingenawo amagama amaningi ibingathanda ukukhuluma kakhulu ibingani ngamazi bisho lokho nje kushoyo sheshe inkulumo ilunge ngicabanga unasekhaya futhi ke bengena umuntu okhuluma kakhulu sidobeneke vele ke na uGumede ngokuganselana kuno antu wabo ganekithi kamakhaya so sazana nje kudala ke ngoba ngisemncane mina sisebancane nathi nabanye abafuthi bakhona la uGumede silahlekelwe kakhulu ke ngokuthi uGumede ashiye ngale ndlela sike safika sizombona ngihlabhe bekuphela konyaka kusho ngasekupheleni uDisemba saba nethi uma uqala kaJawo kangisasa kodwa sibe nethemba lokuthi uyalulama sasingayiniki ukuthi ngelinye ilanga khona amaduze sesizofika sizomfini besinethemba lokuthi sisazophila naye isikhashana eside kodwa ke amacebo kaNkulunkulu ke akephiliso umuntu nesikhathi kaNkulunkulu asikwazi ukuphilisa umuntu njengoba siphila nje sonke asazi ukuthi ngesonto ezayo ubani ozobephila ubani ozobe ngaphili mhlawumbe ngikhomba kude ukuthi kusasa nesazi ubani ozobephila ubani ozobe ngaphili owaziyo uNkulunkulu kuphela okuyena ongumqalisi nomphezi wezimpilo zethu sisekhona ke emhlabeni ukuthi nje senze okulungile ngasikhathi zonke akekho umuntu ongenayo amaphutha amayiphila mawuphila uba nobhathi futhi ngeke uthande wona wonke umuntu ungeyona imali thina ke besimkhonzile uGumede kakhulu njengoba ngisho nje abe insizwe emnandi kakhulu einsizweni nje bekuba mnandi makhona yena futhi bengeke kuhlala okungahlekwa makhona uGumede ngoba bensizwe kuyifake namancono kuhlale kuhlekwa nje kumnandi makhona yena ngiyashwa ke umuntu obekufanele ngabe uyakhuluma kule ndawo ungcongo ababambisene naye isikhathi eside kodwa nangu ubaba umbona uzokhuluma naye ukubambisana ube ukhona kodwa ungcongo ke mawubeka ungcongo wabeka uGumede ngeke uyizwe indlela mohamba la kuzohlekwa ungasuka la uzofika ulundi kuhlekwa xoxa izinto ezindala baquke ngento zabo bese amagoso besiningo uthi hey uyakhumbula ke lana thina sibamba le ndawo lethile kanje abantu nje abamnandi bafowethu ke insizwa zonke nesizwe sonke sasembothimulu anilahlekelwe nodwa imbumbulu yonke iphelele anilahlekelwe nodwa bafowethu silahlekelwe sonke nje sithemba ukuthi ke oyongena ecasuleni zakhe uyokwenza akade kwenza uGumede mangaphezulu siqhubeke nokubambisana insizwa hlale ibambene njalo nje ngoba into ebalekile la ukubambisana njengabadidiyeli bala imbumbulu sayiqeda izinto eziningi ezayidala ingxabano lokubona insizwa zingaka nje sihlangene ukuthi wasembothimuni wasembo empeni wasembo esimahleni wakamakhaya wakathoyane kukhona nje ukuthi bakhona amakhosi kodwa ngokubambisana kwensizwa sibambene into futhi engasuka umphasi siyibutho nje eliqine kakhulu elihlonishwa naye behlonishwa naye ngonyama sazi leke ezobeka ukuthi izohlonipha yena kodwa le ekhothen bisihlonipha yazi ukuthi kunebutho lasemuntu bengeke libe khona kana lobutho isizwe esifana noGumede zingekho
libe khona ngoba sizwe efana noGumede bekwazi ukucedela insizwa sikwazi ukuthi sibambisane emsebenzini wokwakha isizwe sikaZulu. Lo msebenzi esiwenza akona owethu owesizwe wokubumba isizwe sikaZulu. Sihlonishwa umhlaba wonke jikelele. Amajadu esiwadlalayo nezonke izenzayo zibuka umhlaba wonke. Usuku umuntu eMelika afuna ukuzobona ukuthi cha ngifuna ukuthi mase ngeSouth Africa ke ngiyobona eMbumbulu kuphi eMbumbulu. Babo labantu abashaya ijazi. Ingoba bekhona abantu abafana nobaGumede. Hayi ngaze ngikhulume kuze kwedwa ke ngihleleke ezantsi. Ndulu shayela. Sale kuyiyo uGumede nje bensizwe nokuthula. Engayifundi engasile ngimazi sakusima ingoma. Bazomdideli. Sambe zonke indawo la sibuya woZulu. Siyacela kutheni insizwa njengoba ibamisele kanjena. Noma khona insizwa engaboni kahle ngoba insizwa zikhuluma ukuthanda kwazo. Ukuba kusayidala ngabe insizwa zikho. Uthi hayi khona insizwa zami into engayindawo. Siyafisa kutheni insizwa eyibona into enhle iqhubeke nayo. Uma ubona lento enziwa insizwa zonke zaseMbumbulu awuhambisana nayo uhlala ekhaya.
ngewindi iyangithinta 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 phela ngewindi iyangithinta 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 phela ngewindi iyangithinta iyangithinta phela ngewindi iyangithinta hawu uyashisa iyashisa intafesifubeni iyashisa iyashisa intafesifubeni iyashisa intafesifubeni iyashisa intafesifubeni iyashisa kabukhuluma kabukhuluma Washington wenongana utemzimkhulu athirathelele umuntu methi Washington methi baba kuboba Washington wenongana Abubusi yosi
yosi abubusi yosi abubusi yosi abubusi yosi iyakuthinta indaba yakhe nangewethi iyakuthinta siyayikhuza indaba iyaqhubeka iyaphambili siyayikhuza abe Usizwa kokhalekile ongeswela usizwa makhalekile ukunqokola nalabantu uyothathela izilwane zakhe abangani bakho abantu bebenamile Sofa,
Washington! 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 Kodwa lobudoda engikushoyo uyabazi. Sishaya mashoshosela. Sishaya mashoshosela. Sishaya mashoshosela.
manje